izwa uyaziwa kakhulu omunye umuntu owabalaphi osesiza abantu abaningi kulesi simo esinjengalesi sikamama nje wayesephatheke kabi kwenze kanjani la okubalekile ukubheka umsakazi because into ofanele uyibuka ukuthi isuka phi kuqala ukuze ukwazi ukuthola ikhambe mhlambe benganxusa noma ke ngisebenza ngamakhosi abalozi ngizokwazi kodwa mangase uthola ithutshana encane nje noma ngabe i-minute 2 minute just ukucheck ukuthi yini ngempela le eyenzakalayo ungakwazi ukuyichecka khona manje yes ingcono siyichecke manje okosala sengaba ukona ukwelapha ke sekudinga ukuthi sibe sekhaya sibe ube ngibe sesigodlweni yes sakho ukwazi ukuthi ukwazi ukusebenza le yebo unesikhathi esinganani usiza abantu kubabla ngiqale ngina 16 years ngina 46 years now ngithandaza ngomthandazi ngaze ngagcina ngangenwa ke idlozi labalozi so nalo lingene late senginqwa ama truck ngikade ngisebenza kanti sengibizwa ukuba ngize khona lapha ukuzosithatha lo msebenzi ngawuthatha from 2013 ke bese ngisebenza ngababalozi kuze ke kube namhlanje so siza abantu abahlukahlukene abaphathwa izona lezi zinto ezithanda ukudida kodwa thina idlozi lethu liyakwazi ukuthi lifike lehlukanise inhloko nesiqanti ikuphi okunye usiza kona kakhulukazi mhlawumbe uthi cha lokhu ngispecialize kulokho engaziwa ngayo noma sengathi ngiyisitha kodwa angisisitha kakhulukazi mina izinto engiyilahla kakhulu lezi zinto zezithwalo ngilahlisa abantu izithwalo laba esezibahlupa ngoba phela beza kumina ngivele ngibaphuce nje uyena umuntu osethi lento isingenza kanje ngicela ungisusele yona iwona umsebenzi engispecialize khona kakhulu nalezi zinto zezilwane ukususa zonke lezo zinto izona iwona umsebenzi enganikwa wona kakhulu yes so ushuthi laba abantu abathi mhlawumbe uthothi isilwane sesiqalile ke manje white yothwala ufuna uceba yebo akasamtholi lo muntu ayisaphumi lento manje fakile hayiphumi hayikwazi iphuma yila usungena khona ke wena ukwazi ukulekelela lapho lapho sesingena khona lezo zinto iqhamuke emazweni angaphandle kakhulu imvamisi ikhona noma seyigcwele nala kuthina kodwa nje iqhamuka kakhulukazi emazweni angaphandle kulokho khulunywa usisi futhi ondaba kwesilwane uyabona ukuthi kunesichitho mhlawumbe ngidedele kulemizuzu emibili ukwazi ukusebenza nawo usisi konje ubethe ubani ukuthi bengisemgaqweni asasolisha igama yes asangisolisha igama just ukuvikela ulokho yes angikhuleka nje Nkosi siyacela ukubheka isimo sakhe nangumntwana ohluphekile kulo msakazo siyamcelela edlozini lonke njengoba sibikile noma sisuka nasemakhaya into ekhona gogo athi abantu abadala lo mama uhlushwa into eyisichitho esasifakiwe athi abantu abadala lesi sichitho kodwa sasifakwe khona endaweni yokusebenza masilalela athi amakhosi kodwa lento esikuye manje akusesiyo ngoba simbona seshade nento eyisipho ukukhehla athi abantu abadala lento yavuswa kabe endaweni yamaliba athi amakhosi ngesikhathi ethi uyoyilapha yena wayolanda lokufa phakathi komuntu omelapha athi amakhosi yayona lento esemhlupha kakhulu ukhehla lama athi abantu abadala manje izomgqilaza kakhulu ngoba unjengomuntu oshade nesimo sento yomuntu njalo wethu njalo uyelapha kanti uthwele kwayena athi amakhosi yayona lento emgqilaza futhi ngeke iziphume kalula ingazange yathwetshula athi abantu abadala uma kuthiwa iyasuswa lento alifune into enegazi athi amakhosi unjengomuntu engathina lento masiyithwebula singasebenzisa amakhuba lokuvala into njengento ezithwala ngoba unjengomuntu nawo usefana nothwele ngoba elandelwa yilezi zinto athi abantu abadala kodwa ngomthetho kunale ndodo kuyiyona emshadise nalento ukuze yona iqhubeke nempilo yazi ukuthi yebo into inunu yakhe noma isilwane sakhe sasinayo umuntu omakoti athi abantu abadala yona lento efanele sidile namasabulala lento lo mama izophuma lento basho njalo makhosi siyakuzwa yazo mama baba uvile mama wahamba eyolashwa wafika walanda ukufa walanda into yomuntu othwele kodwa ethi uyalapha kwathiwa akayisebenzise lento wayisebenzisa wayidla lento kanti inethambo lomuntu uyena lo muntu ambone emaphusheni lo ngathulala alale naye abenqunu lo muntu ayiveze kodwa umnikazi walento ile yanyanga eyayithi yamlapha noma esethi uyabuyela futhi umfaka ezinye izinto ngaphezulu wasezomqedelela ke semnyise emathuneni wayese introduce wakhe ukuthi usekwi family yabantu abangasekho yena ephila so ngeke aphinde akwazi ukuthi
aqaqeke mezothola umuntu nayo nezilwane fanele melashwa lo mama zingabi khona izilwane zingabi khona izizwe ngoba lento ngeke iziphume ifike izwane kuyena egazini so njengoba umbone ilandelwa yilezi zinto akuzona eziphilayo lezi zinto lama butterfly nalezi impukane akuso into ephilayo kodwa izibunge zale yandoda kodwa ezivuswe ngomuntu ofile into embi imsakazo ukuthi masingase sihlehle siyilandele sifike sengabeze kugcine kube ngathi sibophisa abantu ngoba lento ijule kakhulu so kuhle ukuthi akalashwe umama kodwa azi ukuthi into ayidiliza kuyena udiliza indoda angayazi ashadiswe nayo Baba Dlamini ngiyajabula nje usuyichazile wayikhuluma mama uyeva mama Ndiyeva tata, ndiyeva Yes, tata. and usulahlekelwe imali eningi Kakhulu tata, ndiyasikenywa nosikenywa. Yeah. Yes tata. Sizodedela ubaba Dlamini akulekelele ngendlela ngasakulekelele ngayo but awuzokhokha imali baba Dlamini Yeah. uyasithembisa uzokhokhisa imali uma Usehlupheka kakhulu ngeke semkhokhise ngiyakukhokhisa imali nanti ukusizo bese mama uyeva mama Ndiyeva tata. awuzokhokha imali kutata uDlamini Ewe tata. uzokunceda ngalendlela anceda ngayo mhlawumbe emva kwesikhathi sicheckishe sibheke ukuthi uhamba kanjani kukhona into eyaphambili Ewe tata. uyandiva mama Ndiyeva tata. siyasunderstand isimo sakho kakhulu simnikeza ichance akwazi ukukunceda naye mhlawumbe nizophuma nani uxoxa ngaphandle ubona ukuthi kuya ngaphi yiphi indlela ukuya phambili emva kwesikhathi ke mhlambe kwama 2 weeks noma 3 weeks angazi noma inyanga kuleso sikhathi ezobe selunge ngayo so we futhi sikwazi ukuchecka sibheke ukuthi kwahamba kanjani ukhona improvement umehluko othola kodwa akukho senti ozokhokhela udala Ewe tata. sohlukanisa umshado Ewe tata. lo mshado kade wahlala kulo osukhokhela inkingi I get. yes Yo, inhlungu lento yami tata. uyayiva ke indaba yakho ke mama Ndiyayiva tata, ndiyayiva tata. yes so wena udokotela ke uDlamini osesebenze kakhulu siza abantu yasazi isibongo saDlamini siyasondelana kakhulu nawe Yebo, yes utata uDlamini lesibongo lesi sikhona kuyena usisi phela seseduzana so kusho umuntu wasemndenini Ekhaya. uzothola umuntu wasemndenini Yeah. so sizokwazi ukuthi ukwazi ukusiza mhlawumbe abantu abafisa ukuxhumana nawe dokotela uDlamini ngoba usukhona nawe semoyeni Yeah. bakuthola kuphi ithini number yakho usebenzela kuphi ngisebenzela ekhaya emzinyathi ngaphesheya kwegrounded konkosi ila ngihlolela khona silapha khona inamba yami ithi 079 079 484 484 7116 7116 so iphinde futhi 079 079 484 484 7116 7116 Yes, yena namba ngakuthola kuyona yona ngitholakala kuyona iphinde futhi ukugcina 079 079 484 484 7116 7116 usebenza ngazo iphinzi ulapha ngaso insuku kuba Sunday Yes. kube uTuesday noLesine noLesihlanu izona izinsuku zokusebenza abantu namhlanje ngikhathele ngiyafuna bekubhizi begcwele kakhulu yes kodwa ke noma ngi-off kusasa kodwa uma kuzobaleka ukuthi lento njengoba sesithintile sivele sihlale phezulu umsebenzi kube yizo wawuvesa Yes. benza abantu Yeah. uzodilisha naye naye kakhulukazi kahle bazi yes unceda. kunjalo mkhulu Kulungile ke masiyondedela ke nodata nikwazi ukukhuluma naye ngoba abaningi abantu asebasebenzile futhi manje yathi kulona suku kahle kusasa ayikho Yes. busy uza qala ukusebenza Tuesday Yeah. nikwazi inamba uthlengi uzokunikeza kakhulu siyabonga kakhulu hayi siyathokoza mkhulu siyabonga inkosi mama bye